Sanibonani babukeli emakhaya, nibingelela uzama intokazi yakabele ephuza umkhomazi ephuza umzini yathi wangibuza usikanjani. Babukeli uma ngabe uqala ungena kune channel yethu, sicela bandle upress nje lapha subscribe. Khona nawe uzoba ngokuqala uthola lezi ndaba esinilethela zona njalo ngeviki. Babukeli, namhlanje sinenkinga enkulu, sibhalelwa intokazi la. Imisibhalela intokazi, yasibhalela ukuthi isinesikhathi eside ingaholi. Sesifikile. Ubani? Oh mama, isibani mida, besicela ukukhuluma nawe sithando sami. Sawona mama. Sanibonani. Unjani ntombazane? Siyaphila ninjani ingane zami? Siyaphila, besicela usiphe ithuba elincane nje nawe, ngaba noLondi la ngicabanga ukuthi uyambona mhlawumbe uyamazi. Isikhathi esincane nje sisukukhuluma. Londi. Wenze njani? Ngase ngiqhamuka sengishuthwa nje sengiyophuma koma TV. Okay, ngokukhulu ukusheshsha. Mama, igama lami nguzama. Ngiqhamuka kwiSibani Media. Manje ngibhalelwe uLondi ngapha, ngicabanga ukuthi uyamazi. Wathi asimsize siSibani Media ngenkinga abhekini nayo. Ngibhalelela kaSibani because uma bese ngimlandele kakhulu ngemali yami. Umuntu okuzophela inyanga ayilethe, umuntu ozophela iminyanga ayilethe. So engayilethi ngazi ngadecide ukuthi no, ukuthi ngilonge ngimbizela amaphoyisa, angivele nje ngiye kuSibani Media ngizombonisa izwe ukuthi akakhokhi ikweleti zabantu, because uma ukuthi ngoba imali engenayo, uma uhleli kospare nefamily yakhe, okusho ukuthi uya-afforda le mali asoyethengela ingane zakhe ngoba ziningi angakazi u6, ngeke kube ungahluleka ukukhokhela mina imali yami. Ukhala ngokuthi awumholeli and kumele ukuthi ondle umndeni wakhe, kumele anakekele naye izingane zakhe nezidingo zakhe futhi. Umama yena kulolu hlangothi engaphawula ethini kule ndaba. Sicela ukuzwa uvo lakho ngoba asithanda ukuzwa iside lomuntu oyedwa. Nelakho singalijabulela futhi. Mase kuyikhane singenelela sisibane sesazi ukuthi ama side mabili athini. Awu. uLondi uthi mina ngiyamkweleta ngani yami. Yebo usho kanjani? Ngicabanga uyizwele na. Angikwazi lokho mina ukuthi uLondi ngiyamkweleta. uLondi uyazi ukuthi bengixakeke kanjani mina la. Wengane yami njoba ngisho ngithi mina ukuthi nale ngane ayiqhamuki la ngithi ayongibhekela le mali u400 ngimnikeza uLondi. Ziningi kabi izinto engakutshela ngale ngane njengoba izongiphoqa la kuma television. Ngibiwe umhlaba wonke mina ngiyaziwa mina sithandwa sami. Ngiyaziwa mina. Awushili mama, ushili impela uyaziwa. Ngiyaziwa mina, ngumama owaziwayo. Manje uLondi besihlala la ekhaya. Ayikho into engangitshontshela yona uLondi. Bheka lapho uthi ayingenile ngithe ufuna ita ngize ngakupha nemfala kahlana. Ngasiza kani nalo 400 futhi sengiyawuthatha. Anginenda. Ngikweleta imali ningi futhi vele usazongicela ufuna usizo, ngiyazi vele. We ngiyabonga ingane zami. Cela ningihambele nalama camera. Mhlaba wonke uyangibuka manje. Cela ningihambele nje la emagcekeni. Londi yokuqoqa ubuhlu. Siyabonga mama, asixabani, siyabonga. Asixabani ingane zami kodwa hambani. Siyabonga. Cela nihambe.